ngokhulu nje ukuyithoba asikhulume nawe kwi-channel igama kuphasani ke-channel iNewFlake. Ungasubscribe, ungalike, unganikela umuntu amandla, unganikela umuntu nesifiso sokunikela. Inamba yami isenze kuphela ukungifonela, ungaloku uthi WhatsApp, futhi ungaceli ukungi-WhatsApp, ungangisendela SMS, ungangifoneli ekuseni, ungangifoneli ntambama. Qala ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama ukungifonela. Emva kwalokho ungayeka ukungifonela, ungasangifoneli. Sibheka la udaba Ayanda Wodumo 8089 uthi-ke futhi is at Ayanda Wodumo 8089 uthi uphupho uhamba ngemoto nomuntu akabe ngeleli-ke nokho, futhi akaceli futhi ukhuluma nerobot, automated machine ezomphendula. Kodwa-ke ngenxa yakho sizokhuluma ngokuhamba ngemoto. Sike sakhuluma ngayo imoto, but ngeke cathi to have a keyword ethi uphupho uhamba ngemoto, then we had ukuthi sihlale phansi siyiphendule into so that sizoba nale keyword ethi uphupho uhamba ngemoto, ngoba likhona la sikhuluma khona ngemoto. But then now we'll have this keyword, this title ukuthi uphupho uhamba ngemoto kusho ukuthini, so that izoba lula ukuthi umuntu asheshe afinyelele lapho, yabo, ngoba abantu they believe ufuna ayibone exactly le nto. Bokuthi nje imoto akafuni ukubuka ukuthi kuthiwani ngemoto, ufuna ukuthi iye exactly le nto asuke iphuphile. So na-ke singakusho ukuthi number 1 kungenzeka sithathe njengophawu oluhle thina uma uphupha imoto, noma sithi uma uphupha imoto kuwuphawu oluhle uma uyigibele nje imoto. Lokhu kungasho inhlanhla nesibusiso esingase sikulethele-ke impumelelo, yabona. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha imoto kube uphawu oluhle uma uyigibele, olusho nje inqubekela phambili nokuthi uzophumelela ngokuncika kwabanye abantu nokuthola usizo lwabo. Futhi into engavela uma ukuthi kukhona njengamanje umuntu oncike kuyena, kukhona umuntu okusizayo njengamanje ukuze ukwazi ukufinyelela ey'fisweni zakho, ukwazi ukufeza iy'fiso zakho. Ungabona ugibela imoto, omunye umuntu nje eyishayela ukukhomba lokuncika kwakho kulowa muntu, lokusizwa kwakho kulowa muntu, lokuthola usizo kulowa muntu, yabo. So number 3 kuyenzeka la uthola ngesikhathi uphupha futhi imoto kube uphawu oluhle uma uyigibela, usuke likhomba nje ukuphaswa, khomba ukusizwa nokuthwalwa ingilosi kaNkulunkulu ukuze ukwazi ukufeza iy'nhlelo zakho, noma-ke ukufeza ubizo lwakho kalula, yabo. Futhi kungenzeka ugibela imoto kanti le ikhomba le ingilosi kaNkulunkulu okuyiyona ekuphasile, ekuyiyona ekusizayo, ekuyiyona ekuthwalayo ukuze ukwazi ukufeza iy'nhlelo zakho noma ukufeza lolu bizo, ngoba kungenzeka uphuphele imoto mhlawumbe uyigibele ungumfundisi, uyinceku, yini njalo njalo, yabo. So u-Isaiah 46 verse 4, noze niguge nginguye, yebo, noze nibe izimpungu, ngiyakunithwala ngikwenzele lokhu, futhi-ke ngiyakunetshatha, yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. So number 4 kungenzeka lesikhathi futhi uphupha imoto kube uphawu oluhle uma uyigibele, olungabe lusho ukwesekwa, lusho ukulekelelwa isidalo sakho uma umuntu kamoya. Abanye abantu kuba imoto ivela njengesidalo, uma isidalo sabo siyakwazi siziveze njengemoto. Uthola ukuthi ngesikhathi igibela imoto kuye kukhomba ukuthi lesi sidalo siyameseka, siyamelekelela ekutheni akwazi ukufeza lolu bizo lakamoya noma lezi zinhlelo zakhe zempilo, yabona. Siyaba kakhulu-ke besibeka la nje uphupha ugibela imoto, kodwa kuhle uphupha ugibela imoto. Kuya ngabantu-ke, ngokwemikhakha abakuyo, ngokwemimoya bembethe, konke lokhu kuhle. Kodwa after all siyabonga, be blessed, siyabonga.